Wazi phela ukuthi into yemali encane izokwenzela into yemali encane. Into yemali enkulu izokwenzela into yemali enkulu. Mapholo KZN 2 eKapa lodumo. Okay. Yes. Abantu abanjani abalindelekile? Okungakube mhla ka 15 and 16 kobe holiday kuJune ngizobe ngikhona. Ngeke nginyathele kube ukuthi uyafika ulanda induku nje wena zokuqinisa umuzo okokuqala lo bapholo. Yokuphakamisa abantu mapholo bayayaza isandla kaMhlongo. Abathi izinto ziyenzeka amapholo. Phakamiso sefone sering esewash bayazi ke mapholo ukuthi udumezweni igama lakhe mapholo. 15 and 16 sikhona eCape Town, 13 and 14 sikhona la eThekwini kwaZulu Natal. Umuntu othanda ukuthi apha umuntu sipholoba ukudla ngumuntu othanda ukupha umuntu into ezomnika ukudla yabona kanti into eyodwa ukuthi mangibuya ngiflathela ngizolandelwa izingcingo mapholo beyikhuluma ukuphila Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahlupheki wona wesondela Enhla nasezantsi eMpumalanga naseNtshonalanga siyabingelela kakhulu sanibonani sinibingelela ke kuwo wonke amagumba amane omhlaba enhla nasezantsi solokho sishilo njalo sithi ubukhulu benu siyabazi esikhathini samanje ngifisa ukusho ukuthi lolu hlelo lulethwa ngenhloso yokuthi wena lapho ngasekhaya hlala phansi ulicwaningisise uthathe isinqumo esizofavor wena uSiyaviva TV1 uMC Pholobasa ngami ngedwa hamba nenkunzi malanga uqaqo lenyanga eselineminyaka ekulapheni nasekusizeni abantu bazibone impilo yabo inekusasa eliqhakazile. Dr. Mhlongo ke sikanye naye osebenzela lapha emzini wakhe eMgababa solokhu aqala ukwenza umsebenzi wabatabadala. Dr. Omkhulu asikwamukele sikubingelele sikuphi ithuba ubingelele South Africa. Ngicela ukubingelela wena Pholoba nezinyanyo nazo mfowethu ezikwembethe ngoba mhlawumbe kube kuya ngoba abantu angabe kade wahambe mhlawumbe kodwa ukhona ngenxa ukuthi khona abantu abakwembethe. Ngizobingelela bonke abantu emhlabeni wonke esinabo namhlanje ababukela lo mbukiso bhanyabhanya isikhondla khondla uSiyaviva TV ngaphakathi ke mapholoba mase ngingenile kuyazwakala futhi sengingenile ngiyabingelela. Sejawula kakhulu njomani uthi siphinde sithole ithuba elifana naleli lokukhulumisana nawe kodwa ngibona umehluko kakhulu ezintweni ozenzayo nasemsebenzini osugxile kakhulu kuyona manje. Ngibuka nokunyathela nje kwabantu egcekeni lakho befika bezothi cha usibizele noMapholo bazobona ukuthi yithi la besibungayo nokho noma sibona ku left na ka right umsebenzi obunyanga ulimala kodwa leli khehla lisayibambile. Khehla lami awujwayele ukufaka leli jazi uthulufaka ngoba kunezathe ithila ngifuna ke singene kuzona kodwa ngifuna kumcacela umuntu osekhaya ukuthi ingoba uzile ukuzokhuluma ngokudlala noma ngento encane. Yes mapholo. Uthe mina umhla ka13 nangomhla ka14 akube kuhle lapha kaMhlongo abantu abafike bezoyitika ngokusizakala ekhaya. Wathi umhla ka15 no16 ilapho khona uthi ke kuzobalula kuwena kuloyo bethi mina bengikuafford ukuza kuwena mkhulu kodwa ngikuafford ukukhokhela indleko zetransport wena kusuya kubantu. Indaba enkulu isikhomba eKapa lodumo ezweni lase Cape Town. Lapho khona uthi uyakubantu uyobasiza kodwa uyobuqala ekhaya esigodlweni wasiza abantu insuku ezimbili. Ngiyafuna ukuthi singene kuleyo kodwa ngifuna siqale siwasha inkungu sisuse nothuli kumuntu obesecabanga kabi umsebenzi wobunyanga. Ake sicime lezi zinto ezibukeka ngathi inini enihamba phambili kuzo khehla lami. Iningi labantu likhala ngokuthi ngaya mina enyangeni thizeni ngafika kuyona ngakuthola ukusizakala kodwa emva kwezinyanga eziyisithupha kwaphinde futhi kwafana. Mhlambe khehla ake nihlukanisele ikhona yini imithi ehamba ngekhawu noma ngegaba ikhona yini imithi futhi eka forever. Okay mapholo beqinisele imsulo mfowethu. Kukhona imithi evuselelwayo kukhona imithi engavuselela kuya ngokuthi wena mnikazi ofuna into usuke wafuna umuthi kanjani. The most yabantu mapholoba izinyanga seyicikekile noma seyikhathele nazo ukuchaza into eyodwa. Ekuthenini wonke umuntu mefuna abantu abaningi bayithanda into right kodwa bathanda ukuyikhokhela mapholoba. Ngicela sona sizathu esenze ukuthi umuntu agcine nika umuntu into ya 2 weeks ayibone ukuthi iyasebenza ngale mali asuke ikhiphile mapholoba. Kodwa lo muntu okhokhe kahle mapholoba siyamenzela nje into kahle ezoqonda
ikwazi umlekelela ingunaphakade lilonke nje mapholo kuya ngokuthi ukhokhe kanjani angifuni ukuthi odokotela ba wrong kodwa ngifuna ukuthi nawe awuzibeke wazi phela ukuthi into emali encane izokwenzela into emali encane into emali enkulu izokwenzela into emali enkulu mapholo abantu indlela balimele ngayo awukwazi ukuthi u2 ungabhula ngo2 inkinga zakho uzujabula uthi kubhule ngo2 inkinga zakho inkinga zonke kangakanani unenkinga enkulu kangaka songajayi ukuthi ibhule ngo2 ila iqala khona inkinga ke mapholo ukuthi abantu bafuna ukusebenzisa imali encane kodwa egcineni bathengiswa into enkulu ilapho mawukhuluma ngento ezinkulu lapha ekhaya kwaMhlongo iziphi lezi zinto ezinkulu ekuthiwa ikhona nathi siphuthume soyithabatha mapholo basinezigaba nje eziningi ezahlukahlukene kodwa ngikuvezele ukuthi ezigabeni esinazo mapholo bakukho lethiwa kufa khona umuntu awuthengiswa igusha awuthengiswa inyama yenkomo awuthengiswa imbuzi awuthengiswa inkukhu ngoba okuthinta igazi mapholo basikusebenzisa thina sisebenzisa into abantu abadala mapholo mase sikuphakamisa ngedlozi umuntu wakini ongasekho mapholo bayazi abantu ukuthi ngokwemali kuba u30,000 isiqalo number 250 kuye ngokunyuka kwakhona kodwa siba nazo indlela zokuthi siphinde sibahlangabeza abantu ukuthi lo akathatha intweni nalo ongakwazi ukusizakala akade ayefisa esilandela khona ngazibafone mapholo bathi ngifonela nje ukuthi ngibonile ivideo ngifonela ukuthi ngibonile usibani usizakele ngithi phambili so ke labo mapholo siba nabantu esibazwelayo mapholo banjengalabo nje ubone uzobe siye eCape Town so besiye kulabo abantu abanjalo mapholo basehlala bona sibahlangabeze mapholo Kehla lama ngifuna isiqhubeke kakhulu ngoba omunye uthi mayekubona ethi ngase ngilahlekelwe inamba yenyanga yami noma sengihlale ngifona ngizwe ukukhuluma omunye umuntu omane efuna imali phambili so kule game angifuni ukuthi ngiyithole ngifonelana nabantu abathatha inamba zikaMkhulu bayisebenzisa ngendlela errong ngifuna manje ukuthi ngimthole siqa ke siqale kuzona nje inamba zakho ithini Kehla inamba esitholakala kona 067 165 74 85 067 165 74 85 so banesibili 069 khona yesibili ethi 069 027 30 14 069 027 3014 yes mapholo bakhona eyodwa WhatsApp ayi enya iWhatsApp mapholo ake ngisho kanjena ngiyacela angimthathi serious umuntu ozokhuluma into yakhe ebalekile kuWhatsApp mapholo at least zama noma ishumi 1 rand uthi mkhulu umhlongo emini usibanibani ngizocela ukufona kusasa ngifuna u1 no2 no3 uhlale edabeni futhi indaba ekule ngibuza impilo ukufuna ukusizakala mesana uthi ungena nje mkhulu uyaphila mina ngusibani hayi uthi qale phansi ninjani Kehla siyaphila sisanazi cha hlala wena endabeni ngoba uzela ukuzosizakala indlela sohlupheke ngayo so udinga usizo lokuthi umuntu ozoqhubezela phambili lokuyimina mapholo Dokotela kunomhla ka13 kunomhla ka14 uthi lapho kusesigodlweni kaMhlongo ekhaya mgaba bearea 7 khona leThekwini mapholo 13 and 14 simile nje mgaba babo la KwaZulu Natal sobe siphakamisa abantu kuvutha ibhodi mapholo bakusukela ekseni koze kushaya intambama inyanga yiuJune inyanga uJune mapholo lo weekend nje yamhla ya June bese siba nomhla ka15 no16 ngawo futhi uJune mapholo ngiyasebenza ngomgqibelo ekhaya isabatha ngisebenze ngesonto ekhaya ekseni makusa kuzoza sengeke Town mapholoba ngomsombuluko mapholoba nakhona ngo7 siyaqala ekseni liyakhuluma lelo bhodi la kuyakhuluma kwabanye abantu bathenga imoto lakhuluma abanye abantu kwavulwa itola bakhuluma abantu babuyela emsebenzini ababayixoshwa kuyona nange holiday futhi la nge16 nange 16 pholoba kuseni ngo6 sobe selivutha ibhodi mapholoba eCape Town ke pholoba eKapa lo sithi iKZN to Cape Town yes mapholoba 2 KZN 2 eKapa lo yes abantu abanjani abalindelekile ngalolu suku pholo basilindela abantu abazaziyo ukuthi bafunani umuntu ongazazi ukuthi ufunani siyacela kasiyeke umuntu ofuna ukubuza sicela abuze manje ngoba eCape Town ngobe ngingabuzwa ngobe kuyosetshenzwa ngendlela abantu abazobe bekhona nangendlela abantu abalangazelele ngayo mapholo kukhona abantu abahlezi befona bethi sinenkinga siyayithola imali ukuthi sisetshenzwe kaMhlongo kodwa inkinga sewukuthi imali yokugibela akisishaya kakhulu ukugibela amabhanoyi nanokuthi asikwazi ukuhamba 2 days sesikhulile sibadala kungcono kona ukuthi sakheleke indlela ukuthi kusondeze eduze ingakho ke ngizingathinteka amapholo emva kwesikhathi eside kade ngangicela ngiphahlela uthi alize livume indlo selize lavuma ke okungakube mhla ka15 and 16 kobe holiday kuJune ngizobe ngikhona eKapa lo Duma amapholo Dokotela uthe
kushintshe konke manje ukudla eplatini. Kushintshile Mapholo. Awusenzi njoba wawenza ekuqaleni kodwa Yes. unyusa izinga kakhulu. Yes Mapholo. Ake usicathuliseke la siyeza ngalolu suku. Into yokuqala uthe ufuna iphume kubantu ukuthi lento bengayilinge beyibize ngespecial. Yes Mapholo. Uthelenta bayibize ngomkhosi. Yes. Wokusizakala kwabo. Iqiniso Mapholo. Lo mkhosi uzophinda ukhiphe ngaphandle Yes. uye kubona eCape Town. Yes Mapholo. Ngifisa ukuthola ukuthi kulomkhosi iziphi izinto eziwuchungechunge lazo yini ezobiyenziwa and kubhekeke ukuthi umuntu akabe nemali engakanani makuthiwa isiphelele yonke. Makubhukhwa ngemali kubhukhwa ngamalini akusicathulise lapho nje. Insebenzo Mapholo yonke zobikhona kuzobe kumayelana nensebenzo emayelana nokuthi umuntu uyaqiniswa umuzi wakhe Mapholo. Okay. Kodwa ngeke nginyathele kube ukuthi uyafika ulanda induku nje wena zokuqinisa umuzi okokuqala lo Mapholo. Kuzoba nento ethi masuqinisile phela umuzi ayizitha azikuhloniphe zikusabe Mapholo. Nalapho kube kuyiyelinye iphasela noma kube kuyinye ikhombo ezobe kulekelela abantu. Sizoba nento yesithathu yokuphakamisa abantu Mapholo. Bayayaza isali la kaMhlongo. Abathi izinto ziyenzeka Mapholo. Bayayaza iprice yakhona ukuthi uba u7500 Mapholo. Kodwa ngololo langa futhi izobe ikhona Mapholo. Iyobe imile lo 5000 Mapholo ehlezi bakuona. Sizoba nesiphakamiso sefone sering esewash bayazi ke Mapholo ukuthi udumezweni igama lazo Mapholo. Bayazi abantu ukuthi imali yakhona kuba u30000 rand akujiki kunalokho ingagijima ku40000 iphinde ye 50000 kodwa ngoba nanku umkhosi Mapholo uzobuhlatshelwe wonke umuntu ukuthi eglist akabe no December right eglist akabe no January right isobe simisile ku20000 izinto ishintshe kanjena ke Mapholo. Wena mnikazi wendaba uyafona mase usinika igama lakho nesithombe nesibongo sakho isithombe ipicture ngesingisi laba zingisi kakhulu kuba isithombe sakho mase kuba igama lakho nesibongo after lokho so uyabhuka ngemali u5000 rand mawubhuka ngo5000 rand mawufuna wena isiphakamiso lesesikhulu shuthi wena uzosikweleta imali u15000 eso ikhokha mase sifikile ekolone eCape Town Mapholo kanjalo nalemgababa kubhuka ngo5000 rand imali u15000 uyofika nayo uyiphethe wena ngelanga lespecial olanga lomkhosi okobe kumhla ka13 and 14 15 and 16 sikhona eCape Town 13 and 14 sikhona la eThekwini kwaZulu Natal. Uthe kumina Mapholo. Yes. Into edala ukuthi lo mkhosi ngosebenze ngalendlela ngoba ekuqaleni besibanikeza abantu into ethi u3 months awube muhle ukuyibekela ukuthi iziphumo ngizobe sengiqalile ngiyibona Mapholo. kodwa kule game lo 5000 wokubhuka uthe uma uchaza waveza lento ukuthi kunensebenzo ejulile kufanele uyenze kuseneni Esale siqale sisebenze Mapholo umuntu engakafiki. Okay. Lo 5000 siyawenza wonke ama process Mapholo umuntu uyoqamba sesihlangana naye kodwa sesihlangana naye sesitshela uyena umehluko Mapholo ukuthi kuvele nje manje mina bengingenamali yokuzala kodwa sengizile ngoba imali izamekile kuvele isitolo sami bese singasasebenza kodwa ngokubhuka ngalo 5000 sesiyasebenza kuvele emsebenzini bese ngixoshwe kodwa ngokubhuka ngalo 5000 ngamanye amazwi umsebenzi thina soqala ungakafiki meke wabhuka sesiyasuka siyakhala Mapholo so wena mase ufika sozositshela iproof ukuthi sekwenze u1 no2 no3 ngicela ukusetshenzwa nango 15000 zikhale Mapholo. Wonke umuntu oyobe no 20000 rand Yes. ohlukaniswe igaba ezimbili 5000 okubhuka ibiqala insebenzo yakhe ehamba nalesi sithombo njomana sibekayo Yes. kanye nokunye nizokukhuluma ocingweni Ocingweni yes. bese kuba ukuba ufika no15 ngelanga lokuthi ke useyasetshenzwa uyapheleliswa Qiniso, Mapholo. uthi bonke labo bantu akuba abantu abaserious hayi Abazaziyo bafunani Mapholo. ongena business engeza Angeza Mapholo. one business naye futhi Angeza Mapholo. usebenza kamlungu ungeza futhi Usebenza kamlungu ngeza futhi Mapholo. isho nalo sisebenza usiqu engeza Umuntu kahle Mapholo into yomuntu ofuna impilo engcono Mapholo. Okay. Uyabona umuntu ofuna impilo engcono uyena ke sobe simdinga kodwa lo safuna ukucela kubantu akuthunywa ama-eyes enze yonke into angakwazi ukuthenga ihenisi angakwazi ukuthenga into emjabulisayo akahlehle ngempela yena sifuna umuntu othina ofuna ukuzaziyo ukuthi ufunani. ungawuphendula uthini umbuzo othi njomane ngoba nina niyakwazi ukuphakamisa abanye abantu Yes. kungani nina ningamane nithathe lezi zinto eniphakamisa ngazo abantu niyiphakamise nina mhlambe kuzosidwebela ifayila lakho kancane Ake ngisho kanje Mapholo mina nginebandla ngiyakhozisa.
ukuphakama okokuqala lokho okay nginebandla mina ngiyakhonzisa inkinga zabantu ngaloko ukuthi ngibe inyanga kodwa ngiyafana nomuntu oyicounseling ngoba abantu basendaweni nabantu engisondelene nabo bayafika kumina bezokhala bengezile ukuzolashwa so ngibuka usizi labo mapholoba ngemva kokuthi abanye sebechazela just nawe angiyena lo muntu othanda ukuthi apha umuntu sipholoba ukudla ngumuntu othanda ukupha umuntu into ezomnika ukudla yabona angijwayele nje ukuthi ngijabulele khona abantu azocela kumina ngicela ungiphakele ngicela ungiphi irad mina umuntu ngifuna ukumnika into ezomnika lento siphile sonke mapholoba isizathu ke sokuthi ngempela sikwazi ukuthi singayigcine ngiright mina mapholoba anginayo inkinga yabona anginayo inkinga nonganyathela ekhaya ngafika bonje unyathela kabani kodwa nje ngikokuthenini le njabule enginayo lempilo engiphilayo angingagcini ngokuyiphila ngithi phela ngimthathisele nomunye umuntu kwasemhlabeni mapholoba akwazi ukusizakala aphila impilo ayithandayo mapholoba kunalona ke onenkinga njalo mayizoya kaMhlongo uxoxele omunye umuntu bese lo muntu ethe indaba yenyanga noma uqala bekuthi abuku TikTok ezwe kuthiwa awindaba yenyanga noma ugijima mhlawumbe aye kohlola samwe indaba le onyanga mhlawumbe kule game isiphi isiluleko ungasinikeza umuntu bese sengiyibonile yami inyanga naye uNjomani kodwa ngifuna uqale ngibuza udadewethu ngingaya na pholoba lento ngifuna ukusho into eyodwa ukuthi ayile kudadewenu okay ayile kumfowenu akuyile kumalumekazi ayile kumaluma ayile ngisho kuanti wakho njengoba ubone le video nje eyakho ngenxa sebabaningi abantu abangafika kaMhlongo kodwa abantu ababatshelile bagcina befika omunye umuntu uyayinyemfisa into bapholo bakhulume kabi ngayo ngoba efuna ukugijima ngaleceleni abone seyimsiza yena kodwa lokade efisa umnikazi wombona agcine engasizakalanga kodwa lilonke nje lithi le video ayiyanga kuwena inhloso ukuthi uyibone wena le video ingenxa ukuthi izolekelela wena empilweni yakho ilapho nje pholo siphi inombolo nje ma 067 067 165 165 74 85 067 165 74 85 yesibili 069 027 30 14 zinjalo nje mapholoba asifaki imali ezitolo ke send nje cha usixolele kakhulu la kaMhlongo asijaha imali ukuthi yonke into ezojaha imali asiqale sikhulume nawe sizwe ukuthi ufuna ukusizakala ngani kuyima ngoba lo muntu wanje video call futhi right good mapholoba video call ungakhiphi imali ukhiphela umuntu ongamazi Khetson qala ubone ukuthi uDr Mhlongo lo khona sizokwazi ukukhulumisana kathi one ngeke uthi uvula umnyango ukuthi ibhuka mina so ubhuka ngo1000 yini sesikhulumeni uyayigaranta nje manje lento yoyenza labantu hayi ngiyagaranta mapholoba ngiyagaranta amapholoba ukuthi eCape Town angiyocasha ngihambe ngicasha ngezitolo ngoba nakhona abantu ngiyofika nje amapholoba kahle ngenza into ekufanele ngiyenze engidume ngayo amapholoba abantu basizakala kodwa ngigaranta into eyodwa ukuthi mangibuya ngiflathela ngizolandelwa izingcingo amapholoba ekhuluma ukuphila ukube kuyangambe ngizokhuluma ngeblamane limhlophe kodwa wena oyobukhona kulomkhosi uyofika ulibone lingelinye labantu abashayela umhlongo ihlombe bathi cha angikukhombise mkhulu la ngizoya khona nawe kodwa ungamemezeli asibonana kwivideo elandelayo.